Siyabingelela ngane zakwethu, siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu cofa subscribe button kule channel yethu uMgosi. Ubekiwe-ke ngane zakwethu endlini yakhe yokugcina uSamora Mxolisi ngane zakwethu-ke, njengoba sazi ukuthi ezinsukwini nje ezimbalwa ezedlule kuke kwaba nemibiko eshoyo ukuthi udlulile emhlabeni. Okuvelayo into emphathile aze adlule emhlabeni uphathwe yikhanda. Zingane zakwethu, kuthiwa kukhale ngekhanda nenyanga-ke uDr Zikode uyakubalula lokhu ukuthi abantu abamsebenzelayo bake bamfonela bemazisa ukuthi uSamora akasekho, sicela uzizwele. Ya, eish. Ya bhuti, ngiyakuzwa. Uyazi, eish bafethu. Uyazi izinsizwa zakwethu. Cabanga ukuthi kubo bonke abantu abalimele emoyeni ngokulimala kabhuti uSamora. Mina uSamora bengingamazi, bengakaze ngihlangane naye, bengakaze ngimbone, kodwa ngicabanga ukuthi umuntu olimale kakhulu la yimina. Isizathu ukuthi kulimale mina kakhulu lapha, uthe endlula uSamora emhlabeni, bangifonela esigodlweni labantwana abasebenza lapha esigodlweni, ngathiwa hey mkhulu, useze wandlula uSamora. uSamora, ngithi mina uSamora muphi loyo? Bangifonela ekuseni, ngithi mina uSamora muphi? Bathi yazi mkhulu, lo mfana wafika kuwena last week, shoyi ethi uphethwe ikhanda. Eyi, ngalimala kakhulu emoyeni ngani, ngoba mhlawumbe ngangimsiza ngebhadi, wangifica ngingekho esigodlweni. NgoNkulunkulu mhlawumbe ngangizomsiza. Manje bengathanda ukukhomenta ngoSamora, bengathandi ke, bengathandi because mina ngilimele kakhulu bafowethu, ngilimele kakhulu, ngilimele kakhulu, ayi ngilimele kakhulu, angifuni ukukhuluma okuningi, ngilimele mina. Uyabona, ungona nje ngithule, angithule ngoba mhlawumbe bengingamthandi, ngithule ngoba ngilimele. uSamora bengamazi, bengazi ngihlale naye, kodwa ngangadla endaweni yakhe. Ngangihamba nomnyovu, sasingazi ukuthi mina ngangingazi ukuthi indawo yakhe, umnyovu wakavula ikhishi ngaleso sikhathi. Ayi ngibuhlungu kakhulu bafowethu, ngibuhlungu shem, angiyazi, ngiphelelwa amazwi. Nawe ungabuhlungu mangabe kuthiwa winyanga, umuntu afike kweni esigodlweni engakutholi, bese uzwa ngifike zakuthiwa kuthiwa akasekho, undlulile. Cabanga ukuthi abakubo bazoyibona le video, okuyibona babemlethile esigodlweni kithi kwazi kodwa. Ngibuhlungu kakhulu nje mina, yes, ngibuhlungu nje, ngiphelelwa amazwi, angazi ngikhuluma ngithini, kodwa engingakusho ngithi ngibuhlungu kakhulu. Sibhanela.